Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulikhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha. Siyabingelela ubingelelo Babu Dokotela baba wesizwe bajabulela umfana omhlanje ngomlungu. Inyanga egqoke into ezibizayo. Babu labo bhuquza baseGold namabhaya abhedayo. Umbona befaka ibhaya egqoka nje. Naqhuba inyanga. Nina besilo, nina bakaphunga nomageba kabhajana phuma esiqiweni asibingelele nje kuphinda ku platform yakho lephimbo. Sithi nje sanibonani. Babu Dokotela mhla sisikhuluma ngempelesi Ethuneni. Wow, good. Uthi good. So ke sizwe. Kodwa Babu Dokotela sikhulume ngale Babu Dokotela. Onxiwa nkulu ngolimi lwezinyonyana lwasemgaqweni. Badla ubuchopho babantu abahlakaniphile. Abanye bayibeka ngesingisi bathi intellect noma i-mental capacity yabantu is eaten by corporate masters. Is it true? Babu Dokotela baba wesizwe baba ojabulile. Sinama unemployment graduates. There is even a database. If you have NYDA, you will find that. Yes, which means those people, wherever they were only trained to work for masters. So that masters will be able to train their intellectual. Because they don't have anyone to train their intellectual. They are seated at home waiting for someone else to bleed their intellectual. Because there's no known education that teaches people how to be sufficient in terms of money, to be independent, how to manage money, how to make money, how to run business without using money, but using ideas and concept. Because business, idinga imali, idinga ilokho, idea and a concept here, right? But now, sinabantu abathi mebeyofuna imisebenzi baqale batshela ukuthi we need someone on a IT, on a 5 years experience with good tracking records, ongena criminal record. And badinga umuntu o smarter than smart. Why? So that person will bring his or her intellectual to augment the company. Kunabantu akade be serious ngendlela eyisimanga besebenza enkampani le yakha ixuba ngiyazi igama layo enye beyakha amathayi, but they were very good. Today badiliziwe. Intellectual yabo has been exhausted. And the company iqasha abanye abantu abama specialists aba much better than them. Meaning that whatever you are doing at work, as long it is based on your skill, you must know that they are just milking you out till you exhaust all your tricks and knowledge, anything that you have studied. Into abasebezoyisho manje njengoba wena uka mechanic le company enkulu kangaka, ungene ngediploma ye-motor mechanic ka 3 years. Into esebekutshela yona ukuthi ufuna uye mid-rand ekhosini ka 6 years, ka 6 months. Because lento ifunde lapha sebeyiqedile bona sebencele bayiqeda yonke. Manje ufuna ukuthi bakuse emid-rand ekhosini ka 6 months, uthathe lo information oyifundile uyilethe la kubona futhi. Engisho ukuthi ufuna wazi ukuthi njengoba usebenza the corporate they are only breastfeeding from you and you be trained left with nothing. Babu Dokotela baba wesizwe bawujabule siyabonga. Yeah, they will suck the blood out of you. Asibonga Babu Dokotela. Dokotela, ngifuna sikhulumeke manje ngabasebenzi. The ones that are technically unemployed. They wake up every day, go to work, but stress level is very high. Because whenever behola 2-3 days ayiseke imali. Asikhulumela labantu. Kunomuntu ophelelwe umsebenzi ngo-2015. Kunomuntu olokadilizwa nge-COVID, but yena usa-attend emsebenzini. And i-back statement iyaconfess ukuthi ngempela umuntu usa-attend, but yena ulokaqoshwa ngo-2015. And the day ethole lo msebenzi waswapronyothelwa ukuthi uyosebenzela e-head office eMaritzburg, it was a day that particular person get employed. Because any amount of money, ngeke ngakhuluma nomunye obesebenza kwenye kwi-cabinet ka His Excellent Thabo Mbeki, ubehola 110,000
engineer but bimphoqa into bobe sebenza eParliament ukuthi angeke ahlale eSoweto ufuna ahlale eMidrand akhona ezorenta 45,000 kule mali yakhe iyathexwa i-tax yakhe i-around 35,000 njengoba ehola 110,000 uma renta 45,000 kunemoto ahamba ngayo ekhokha 12,000 ugcina manje izinto emva kwendlu kwazi ukuthi enza ukudla uhlobo lama supermarket abathenga kuona akuwona la thina sithenga kuona ukudla kwakhe around figure yakhe 6,000 shawuphatha plastic oyo microsana iyabona ke ngizama ukuveza ukuthi kunabantu aba technical employed abadilizwa ngeCovid ulokuthi uyasho futhi omunye ukuthi kulokwashintsha ngeCovid kunokuthi sikhushulele imali sitshelwe enye into kuthiwa kube nezikhukhula kunokuthi sikhushulele imali sitshelwe ukuthi kube nelooting kunabantu abadilizwe ngo-2005 abaseposini asebehola impesheni yabo sebedla emthwaleni abantu abadilizwa kudala lapho uyofika uphetheni ku retirement kuno Daniel abantu abasebenza eDaniel isidle emthwaleni wabo kunabantu abasenzela ithule house abadilizwa the day ingena uCR17 wabaphelele umsebenzi la sebeholelwa nje mekukhona ikwenza kanjalo kuholele lapho ngisho ukuthi ngempela abasebenza ake nibhekisise kahle lento ukuthi are you still employed or you already technically employed because imali yonke oyisebenzile almost 80% walo mali oyisebenzile iye ekweletini ezithisi awukwazi ukuthi ungasebenza uphathe isikhwama esingenamali mina njengenyanga mengiphethe isikhwama iwallet ufuna ibe nayo imali kwaphela ngisebenzile mengidayisa etafuleni njengoba ngidayisa etafuleni ufuna ngibe nayo imali njengoba ngishaya itekisi ufuna ngibe nayo imali actually phela ngiyasebenza kanti yini le ngiyisebenza ngisebenza ama digitini akulona idatha leli ngilisebenzayo imali akhokho ngomlingo ukhokhwa ngemali engisho ukuthi nabo ke labantu ufuna aphinda bayibhekisise kahle ngempela kunabantu abasebenza ko Pick n Pay akade badilizwe ayisekho into eyenzekayo and umuntu kuba nzima ukuya emsebenzini kube nzima ukubuya ekhaya bamlindile emsebenzini bamlindile and then akazi uthina ufuna yenze njengamanje labo bantu once wafika kulo dimension we are not alone Babu Dokotela unawe ake sibonane sikhuluma ukuthi Babu Dokotela I'm the one who is technically unemployed and kade ngadilizwa ngeCovid ayisekho into yami Babu Dokotela wawusezibawujabulile siyabonga so Dokotela namhlanje ngifuna utshela abantu ngeBlack Salt neBack to the Center angathi uyaqala it is ngiyaqala mkhulu yeah because sifikelwa abantu abakhuluma izinto esibonayo lezi bangazi ukuzilungisela abana bengesakwabe befake iorder bese ngithumelela kunento wona osuka eCape Town uzoyithatha lana ugibele imali enkulu kandle into 1700 iBlack Salt u200 rand ngithi mina ithathe nje ubonayo ungaloku ungifonela uthi hayi sikhona sengicanga uyisebenzisa because akuyona indlela ukuthi uyisebenzise thatha uanyanisi lobovu ungithathele ispirit lese uthatha ispirit usifake phakathi la uyalwa ke la thatha idetol lengathi ispiritual lengathi ibovana uyifake phakathi futhi into ezincane uma usuyaqhuma ngalento uqeda ukugquma umusi uchela wonke umuzi ekhaya ukhulume lento oyifunayo because le moya elelilwane ezikuhluphayo la ekhaya zizophinde move umusi uthatha ke back to the center ugqume ngayo usho ukuthi wena la ekhaya ufuna kwenzekeni lezo zinto lezi siyakwazi ukuthumelela nama agent wena uthi ngaphandle kwetheko ungafonela uMongeni umtshela ukuthi Babu Dokotela uthi asekufonela ngifuna iback to the center kunabantu abangihluphayo even emsebenzini the gossiping surrounding ukuthi uxoshwe fona inamba kaMongeni Qhawe Ngcobo ithi 061 538 2925 061 538 2925 uzokwazi ukuthi akuthumelele it's 1700 but it's going to change izokwazi ukuthi ihlehlise lesithe sesivele ngekhanda siyabonga Dokotela how effective are the red candles and mirror kumuntu oxakwe izitha akukho effective mkhulu khona uMakoto kwafika la kumina usuka in one of the outside provinces bahlala emzini kaAntu wakhe uAntu wakhe useyabaxosha kulomuzi usethi manje abaphume abazi kahle ukuthi uma abo kade behlala nayo la washona ugogo wakhe basele nogogo wabo uthi akuhambe wayena uma hamba noma nohlala kweindawo seyanxoxa ngathi mina ngithathele ikhandlela elibofu ungithathele isibuko emirror
ikhandlela olibeke phezulu kwesibuko uma usulifaka inalithi izibo u3 zingadluli ku3 ngoba sifuna ukuthi afe kunomuthi ke ngibe sengikunika wona ke lo muthi uthela ngaphezulu kanje ekhandleleni ukhuluma umusi uyawukhotha umusi uyawukhafula hayi khuleka mkhulu khuleka uyabona usubuka ku status sakhe usese ICU bamfaka amapayipi uyafona u-anti yini kwenze njani athi akukhulumeki ulimi lungathi linenkwasho yabo ulimi sesinesela undikindiki amathe aseyiphumela asekushayile ke lapho umuntu umshaya kahle ngestroke ushaya isitulo siyiphumele awushayiwe la mshafa ke diaper emdala isona ke lo soke Babu Dokotela bawesizibojabuleni umfana umshaya ekhehla nomlungu abashawe nje abantu shawe nje umuntu umchamo uzehlele siyabonga Okay Dokotela ukwakhuluma indaba enkulu wathi asikunike lento igqibethele lomuntu owazibulala noma owafe engozini ukhuluma lento yini lento igama layo hey mkhulu awenze nje angitholele indwangu emhlophe indwangu ebovu indwangu emnyama iparuka injidi uze nale ndwangu lezi kumina mase sithathe iqhude lezulu noma lesixhosa lele nemizwezo sigobile thimi kanje mase siyahamba nawe siphathe ubhontshisi inhlobo zonke zobhontshisi nalenye into engengisho mase siya lapha Ethuneni nalomuntu lo mase fike sihamba la ngespeed sifake le qhude leli silifaka umuthi lemlumeni mase siligqiba liphila mase sigqiba lo yabhontshisi uma kwaqhuma lo bhontshisi uyavuka lo muntu umthuma yonke into oyifunayo ufresh phela lo muntu akagugile ufeye emsebenzini wangabusafika umqhubezela phambili wena fresh lo muntu lo ubethu ulamu labantu kanti kwagwazeka yena ufresh lo muntu lo ubengagula indawo siyamvusa lo muntu mkhulu siyamvusa iqhudu ligqiba liphila lapho ushiya kanjalo avuke siyabonga Dokotela next month is the month of the zakat Babu Dokotela is it mandatory or it's optional it's not optional mandatory right it is enforced kunezinto njoba wena usebenza unebusiness ulanda igroup uhamba abafundisi wenza ukuthi konke kukhambela kahle but iprogress ayikho it's whereby we have to zakat ezinye izinto empilweni yakho yabona mhlawumbe uma ukhulele emakhaya ufike utshale umbila yabo insimini musu uyitshalile uthi uma ukhulu ngaka umbila we have to zakat lo mbila khona ufuna ukhiphe kade utshalo wena kube khona esalayo uthathe la unike inkomo zidle umbila obutshalo buzokukhiphela ikhwebe mhlawumbe nga2 kodwa uhlonsule betha uyawutshala uyawukhipha futhi uthi hayi ucinene kakhulu ufuna ngokukhipha kunezinto ezenza ukuthi into zakho zicinane kakhulu ufuna uzikhiphe kunomuntu othi uma enazi izinto but adle konke but adle nento ezingadliwa ekuyizona lezi ezenza ukuthi sisakhe siphenduke kanti bekunokunye bemefuza ukuthi umedla athi hayi lo ngizokunike ngani angidli into ecebe kanje ngoba ngimdala nikithatha kunezinto ezinye efuna ukuthi uzakhathe empilweni zakho ukwazi ukuthi ubone progress omunye umuntu ubanjwe izakhathi futhi ayenza lento omunye ubanjwe isound system ekwakhe ufundile lo muntu uphelele umsebenzi kabuhlungu akazi kanjani kanti kuze ukuthi lento yenzeke ufuna dedelele sound ka22000 ayithathe le sound le ayoyinika umfundisi wetende lo mfundisi wetende kade nicela kubazana bamnikelele kwakhe ukuthola ukuthenga isound lona anela nikezo la mfundisi wetende le sound into zakhe ziqale zisound ke manje kunezinto wena ohleli phezukwazo ezibambe wena yabona I've taken a cold decision mina ngikazi ukuthi kusuka ngoJanuary kuzokube manje 2 million akwenzanga kufuna ngabe sengiwenzile that's in go thatha ngayise workshop ku mechanic ngathi mechanic look at this car anything faulty please fix it I'll pay wathi okay ngizokhishintsha ukhoyeli igasket mengiyichecka iyavuza ngizoyiqala phansi ngathi mina ivula igas isinda head uqale phansi ungitshele imoto imise right lo moto ngophisana ngayo without intention
Yabo. Sengimfonela umuntu ngamtshela ngathi le moto yami ise workshop. Ngikhuluma mina ngemoto esakhokha, installment ebank. Kubhlungu ngizoyikhokhela ingekho kumina because ngiyabona kunento engibambile emkhathini. Ekufuze ube ngayiputshuza kanje kuzoba kubhlungu kodwa ngizobhandisha. Kunento ofuna uyiputshuze kabhlungu ziphume. Ngiyayikhipha leya moto leya iyakhokha ngapha. Ngiyikhokhela mina ngapha kodwa mina ngiyithatha nginika umuntu. That is my zakati. Kuyizakati obviously njengoba le jacket idabukela musu uthi ungilethela yona. Akuyona izakati leyo, i-handing over. Izakati is not a handing over. It's something lethi oyikhipha ngobhlungu. Yabo, uyikhipha ngobhlungu but uyikhiphe. And usale futhi wena uza ubhlungu ukuthi lokho hamba lento ngiyaqhubeka. Ngizoqhubeka ngikhokhele le moto. Because I do my zakati. I'm doing my zakati. La ngisho ukuthi kuyizakati abantu sifuna ukuthi ngoMay come into your senses, start to smell around. Kunezinto ngempela ukufika umfana ukushuthi sikhuluma kwesibili nje zakati. Khona ofike izolo. Oh my God. Ufike izolo ephethe umshini wokuthunga wakubo. Ephethe i-laptop, ephethe i-laptop, ephethe i-tablet, ephethe ne-phone, iPhone, ethule kuthiza zakati. Athi Babu Dokotela uma bamdubulile laba esebenzela khona theme ngizomngcwaba mengibuyele emsebenzini kwethiwa ngeke ngisakwazi ngoba sengihlala kakhulu ekhaya isibongo engisisebenzisayo esamama or step mother sami anginaso isibongo ayikho into yami ngibona ukuthi mhlawumbe mengidedela lezi zinto something will happen yeah kase ngathi izakhathi sithatha ngomhlaka 1 izoyiletha umhlaka 1 izakhathi yakho but let's start moving forward izakhathi akuyona ukuthi uvesana uthathe nje yabo lo mntwana uletha iphone uletha itablet uletha ilaptop zonke lento udepend ekuzona but uyazi mase singabi khona kukhona lento ezokwenzeka ngoba ayenzeki lento kusekhona uyazi kwizakhathi kuze kufike la ngiqala izakhathi kuvela ukuthi into edala ukuthi umkhoyana wakhe ahambe it because you were about to be delivered umkhoyana wakho uhlele kwibheli yakhe awukwazi ukuphuma ephila ufuna ahambe emhlabeni ukhali ukuthi kodwa mekunje sodlana and today lengane ithola umsebenzi sounding government kuvaleka yonke lento engisho ukuthi kunezinto efuna aqale isuke kuwena mase kudedela izinto ke izakhathi ke leyo mesikhuluma izakhathi sikhuluma ngento enjalo and then kukhona ubaba osegoli wanginikeza iODA 5 ekhipha izakhathi hoping into zakhe zizolunga zangalunga sitheme siassess sathola ukuthi bamthwebulile ubaba wakhe eyothwala wabiza yena mekhipha izakhathi yamblock ukuthi akafi ngoba phela ufuna afa manje izakhathi yakhe ngapha akufiki ke manje ubaba wakhe ngapha ubhalise ngaye enyangeni lenyanga lezikhohlakele ubhalise ngayo lapha ekhambeni ukuthi nginosibani wambhala igama lakho baba uDavid sibonge ngisisho wabhala ngaye ukuthi nginawo umfana uDavid ohlakaniphile wafika lo baba ayilethe ngokwakhe iODA 5 wayishiya lana science lesenza yona kwafuza ukuthi afa akakwazi ukufa nansi izakhathi yakho ikhiphile engisho ukuthi ke masikhuluma ngezakhathi asikhulumi ukuthi vesana levado bengidlela kwana ukuthi iyangcola kanje ngisala ngini ku cameraman uzoziwashela ayenziwa lento kuzakhathi you keep the most sounding item uyenze bezakhathi Babu Dokotela bawesebajabulile ukuthi ngoMay kunezinto oyidlayo eziharam ekuyizona ezikubulala ngaphakathi njengoba ungasebenzi nje ufundile awazi ukuthi indaba wenza iforex awazi ukuthi indaba yayibona laptop iyona ebamba ibreakthrough yakho idedele kukhona into ezokwenzeka kuze ilaptop kuza lento enoyilwelayo Babu Dokotela bawesezojabula umfana mhlanje ekhehlela umlo release zakhathi from May 1 not now siyabonga asibonga Dokotela Impelesi hamba uyifaka ethuneni mkhulu hamba uyifaka ethuneni Impelesi sikwakhele amafutha empelesi laphana sikufuna ukuthi ube nento ozokhuluma nayo kanje njengedlozi ngifuna into ozokhuluma nayo njengedlozi wazi ukuthi menge ngafika ekhaya izoshintsha lento lento wazi ukuthi uyibeke endaweni ephephile ithathe impelesi yakho uye nayo ethuneni ufike uyigqibe ethuneni uma ungatholele ngane ngaright kakhulu ufike uyigqibe kodwa uma uzoyigqiba ufuna sivumelane ukuthi uyi-order kumina ngakufakela lento efuna ngiyifake phakathi ekuthiwa umalibeni into ozokwazi ukuthi ivuselwe umuntu awukwazi ukuthatha leyo nayo endlini okusana uyifake lapha ethuneni uma usuyilanda ethuneni uphatha imali emhlophe
uphathe inkukhu emhlophe ulamthuthu isikhokazi hayi ezulu ulamthuthu isikhokazi mase uyaphahla kulomuntu uyamcela lo muntu ucela ukumvusa into oyifuna ufuna kucebisa ufuna kufakela imali ebank lana sitargete ukufaka imali ebank le bank account iyabhora ayingenelwe imali ke manje kuzoxabana nebank okwakho lokho kukhona esebenzise lento wathi hey Babu Dokotela sebengivalele account yami ibino 200,000 ngathi mina hambe kummeli uJula lapha eSalisbury first floor 1101 uzomthola lapha uJula uzokwenzela baya ke wayakujula wambhalela ke email so bayiforward abayivula ke futhi ngoba naye wenze lo mlingo lo engisho ukuthi ke lento lena uyithuma imali kuphela uyithuma ukuthi ilanda abantu uyithuma ukuthi enza ukuthi ungavumi ukuthi lento ayibulala umuntu ngoba ngeke ukwazi ukujikisa ikakhulukazi umuntu olithuna lengane ikakhulukazi umuntu olithuna lo muntu wale mali engozini yemoto noma wazibulala lento okwazi ukuyicontrola kabili utshela into eyodwa iyenza into eyodwa kuphela Babu Dokotela bojabulile njengamanje ungakwazi ukuyithola wena osegoli Impelesi 071 575 3435 wena osegoli uzokwazi ukuyithola Impelesi inamba ithi 071 575 3435 uma ke ukuthi ke awukho egoli kodwa ujahe kakhulu ukuyithola fonela umbongeni umtshela iqiniso ukuthi mbongeni uthi Babu Dokotela ake sikufonele ngifuna le Impelesi le ekwazi ukuvusa umuntu ethuneni i2800 iyafana nale ngamvusi kodwa wena umuntu ufuna leyo sizokwenzela leyo sikwazi ukuthi sikufakele lento efuna sikufake phakathi siyabonga Babu Dokotela umfana omhlenje ekhehlela omlungu ufana udlubhiza kakhulu siyabonga Lovers of wisdom, that was Babu Dokotela, your University of Life. Nisale kahle. siyabonga Uyazibuza abanye abantu benza ngani? Ufunde nabo, usebenza nabo, baphila impilo ephezulu. Impilo kubo ilula. Kuwena kulukhuni konke. Kunemfihlo ethile. Isithwalo senyoka. Manje khohla okunye. Ikhona inyoka yemali. Ibeke endlini yodwa ikwenzele izimanga. Futhi le kaBabu Dokotela ayinabungozi. Siyatholakala eNedbank House eThekwini noma sishayele ku 082 459 1816 noma ku 076 55 58577. uBabu Dokotela indlondlo kwezokwelapha.